A drowning man cannot learn how to swim. Balekile ngani yakwethu kuyiprepare for isimo ongasazi ngoba ngelinye lamalanga sizokufica. I am your host uSabel Mfokandabase. Silivule kanjalo kuhlelo lwayo ke iDurban Network. Siyabonga ngani zakwethu ngokuhlaleni silandela konke la sikhona nisilandele. We really appreciate your support. Kanti ke namhlanje studio sivakashelwe usibonisa umfokasibisi uhlase noma umahlase ngani yakwethu siyakubingelela. Angibingelele mfowethu kwiDurban Network nababukeli beDurban Network. Mina ke ngusiboniso ngokasibisi. Insizwe engaziyo zithi tshitshele ngulube insizwa sambuka samnyekolo zakashaya ngenduku ngeke soqoba qoqodo basimqoma ngazayifuna ukumqabula. Bathi ukuhlehla kwenqama kubonwe izinto bezimhlophe kanti ongasibomba saconsa amathe umzulu kamjitho amazinya amhlophe le uLondon Mahlihliki kwaceza mfowethu. Kwaceza la ukhona. Kwaceza la ngidabuka khona mfowethu. Hawu mfowethu. Laze laba mahlikihliki kwakwenze njani uLundi? Yoko umlando wakaZulu phela ukuthi uShaka angithi wayeshiyile laphana kuyisigodlo sakhona. Uthe mayihamba kanti kuzohlaselwa engekho mayebuya wayesekhala ukuthi hawu uLundi ngilishiya lo right ngibuya selumahlikihliki kanje amahlikihliki odu. Ala mahlikihliki odu. Siyaselapha nane-airport uLundi. Hawu livuke kakhulu manje mfowethu yathuthuka mfowethu kakhulu kuyasetshenzwa ngasho nje ukuthi insizwe eqhamuka ngale nazi into kwazi ziyayimisela mfowethu. Ziyathuthukisa kakhulu nje uLundi. Mfowethu amahlase namhlanje siyandiza. Yebo mfowethu. Siyandiza namhlanje. Hiyo ke into mfowethu. Namhlanje nganiza kwethu sizonisusa phansi sindize siye phezulu. We flying up to the sky. Uzositshela umfakahlasi ukuthi siyaphi nendawo. Sindiza sosuka la siphi namhlanje. Kushalo mfowethu kunjalo singasuka nje khona la eThekwini ngoba siseThekwini njengamanje siye eGoli ngoba ngicabanga ukuthi iyona ndlela elula leyo nami engijwayele. Oyijwayele. Okay mfowethu awusithathe usibeke ekutheni uma ngabe uzoshayela ibhanoyi. By the way usibonile umshayeli wamabhanoyi ipilot. Mfowethu ngiyipilot i-license yami ngiyithole ngawo u2024. Yebo khona ke bengifunda khona efuze laphana ePietermaritzburg la ngenze khona i-training ngaze kwaba ngithola i-license. Yes. Yeah. Sithatha usibeke mfowethu mawufuna ukundiza uyaphezulu abantu bafuna ukunderstand emakhaya because ifield engajwayelekile le abantu abaningi they are not so exposed to this field for which I think it's very new, especially to the black pilots and stuff. I think there's also a lot of people who are looking forward, to be part of it and stuff. To further their subject with regards to aviation. Status bag. Makufanele umuntu afly mfowethu. What are the rules and regulations? Yeah mfowethu umkhakha lona osakhula ukhula ngamandla futhi mfowethu njoba nami nje sengikwazela ukuthi ngifinyelele yikho ukuthi ngiyafisa ukuthi abantu bazi ngawo ngoba iphupho elifezekayo mfowethu esikoleni ibukeka likude mawulibuka mfowethu mawulibuka mfowethu ibukeka likude kodwa nje ulwazi masulitholile uyabona ukuthi kuyenzeka abantu abafundayo kufanele bafocuse kakhulu kwi-mathematics kanye ne-physics kodwa nje izifundo zakwa science izona ekwazi ukuthi zenze kube lula nokunderstanda ke ukuthi kwenzakalani emkhakheni amabhanoyi asebenza kanjani ukundiza kwenzeka kanjani ngoba into efundwayo leyo phakathi kwiqala khona e-ground school bese kuzoba khona ke i-training i-practical. So uthi uqala nje ukundiza ngebhanoyi usuqale wahlala phansi wachazelwa ngakho konke wafunda wabhala nama-exam then ke bese kuyaqala ke uyoshaya i-practical. Shuthi ngeke ngivake ngisuke nje ezifundweni za general ko history ngithi ngiyongenelela ebhanoyi kuba nzinyana ngizima ukubhala ngokuhlanganisa kuyaye kube nzinyana kodwa akhona ukuthi akwenzeki ngoba
ulwazi lo abalifundisayo Yes. bafundisa lona impela lo ludingakalayo akukho ukuthi mhlambe kuzothiwa kunezinto owayifunde high school ofanele uyikhumbule cha lonke ulwazi abalifundisayo nje baliqala phansi phansi baqala phansi and then ke kodwa nje mawuthi vele umuntu we-physics umuntu we-maths kusekuba lula kakhulu ufunde ngaphansi kweyiphi institution okanye isikole kukhona iFuze Aviation Academy elaphana eMaritzburg. Yes sir. Yeah, so ise Maritzburg Airport ama flight school vele aba sema airport. Oh yeah. So okwenza ukuthi ke manje kube lula nokuflya nanani ngoba vele usukufundela kuyona iairport leyo trainela kuyona. Oh. Abantu abaningi mfethu njengoba sesike sakuveza ukuthi akusimkhakha kakhulu abawubhekile especially abantu abamnyama. Mhlawumbe umbuzo ngathi yini yak-inspire wena ukuthi uzube nephupho lokuthi ube pilot. Yeah, but hey ngoba phela umuntu esuka nje le emakhaya koceza mfowethu. Into engingasho ukuthi young inspire kakhulu ikhona ukuthi kaceza kunesibedlela lapha uceza hospital so bekunokufika ihelicopter makukhona abantu abadingakalayo mhlambe izimo eziphuthumayo ilapho engaqala nami ukubona khona lo mshini lona ngiyibuza ukuthi kwenzeka kanjani naye lento isuka phansi iphakama ubani in charge kwenzakalani so ilapho nami ngaba naleyo curiosity ngaqala ke ngasesha kuze kubeke ngithela kumabhasari ukuthi hayibo kanti kuyangeneka lapha so nje uthando lwaqala ngisesemncane kodwa ngithe mangiphuma ke high school la okwenzeka khona ke kuthina vele indle emnyama ukuthi nami ngangingazi ukuthi ngizofinyelela kanjani emkhakheni kwaba into engibeke eceleni nje ngapply ema-university ngangena e-University of KwaZulu-Natal okwaba ukuthi ngagcina ngasaqedanga ngoba ngithe mangifika khona sengiba ke manje ne-access kwi-internet sengiyakwazi ukuyi-researchela ngiseshe ngiyabona ukuthi kwenzeka kanje ayi ngavele ngashiya kunjalo mfowethu ngeza ngapha emkhakheni isikwakwiziphi lezifundo awuzenza e-UKZN bengenza i-Bachelor of Science bengimeche nge-microbiology ne-genetics yes so manje ke laphana behlala kakhulu elab wena mfowethu manje kanti mina ngumuntu ofuna ukuphuma yabona yeah awusithathe usibeke hlasi ukuthi mhlawumbe ibhanoyi malizosuka izini mhlawumbe ezilindelekile mhlawumbe ake nje sithathe umuntu simbeke ongakaze abe sebhanoyini umsuse lindize lize lihambe kwenzakalani into eyenzakalayo lapha namfowethu siyaye sifundiswe ukunderstanda ama-instruments. Yes sir. Ama-instruments ke iwona la ala ebhanoyini abanye baye bathi amawashi kodwa thina esithi ama-instruments. Emotweni sibiza kanje amawashi. So ke lawo ama-instrument iwona ke asisizayo ukuthi sazi ulwazi oluningi ukuthi ibhanoyi likusiphi isimo. So siyabasebenzisa ke. Ake senze nje umzekelo ukuthi mhlambe sesimile lapha na kwi runway yes sifuna ukuthi sisuke manje into esiyibhekayo sibheka ama instrument ethu kukhona i-speed so i-speed ke yona isiza ekuthenini ubambe lapha ekhaya speed isiza ukuthi manje sibone ejubane lebhanoyi lethu ukuthi lihamba ngalephi ejubane ngoba kunejubane mfowethu ukuthi uma ibhanoyi selifike kulona so selikulungela ukundiza yes so sikugadele leso speed ukuthi manje lafika lapho ayisengayidonsa ke control yami liphakame yes bese kuba khona ke namanye ama instrument njenge altitude akwazi ukuthi asitshengise i-height sikwazi ukuthi mhlambe ake sithi ngoba besithi sisuka eThekwini kufanele ngazi ukuthi ngizoflya ku 10,000 feet into engizobona ngayo ukuthi sengifile ku 10,000 feet ile altimeter yami ke le esengigadile ezikhuphuka nje ngiyigadile la mafika 10,000 ngibe sengiyaqonda bese kuba khona ke shithi singathi ukukhuphuka lokho kuyaphezulu mhlambe ungamcacisela umuntu why kufanele uzube nesikhathi ne distance ekalekile ukuthi kumele uyikhuphuke ukuze uqale uqonde into eyenzakalayo lapha nosuke kugwemeka ukuthi ama flight ahamba ama direction angafani engayitholi esengqubuzana emoyeni so ama flight ake senthi nje
mangisuka la eThekwini ngiya eGoli yes sebenzisa icampus ukuthi uma ngiya ngapha eWest uma nje idirection yami ithi west suke sekufanele ukuthi ngiflye ama even numbers kwi height so ushuthi ngeke ngikwazi ukuthatha u10000 yeah okay ngizokwazi ukuthatha u10000 feet ngoba uyi even number uma ngiya eeast kanjalo 10 8 6 ama even number yes. abasuka ngale bona baflya ama odd numbers it's odd and even odd and even so bona babesuka ngale bazoflya u1000 3000 5000 so funa ngikhuphuke ngenze ukuthi le number kumele iphambane from laba nalaba yeah so mangisuka ke mina eThekwini funa ngikhuphukela ukuthi ngiyobamba u10000 wami ayike sengisafe ukuthi sengayicruisela ke osuka ngale eGoli oze ngapha yena uphuthumela ukuthi abambu 9000 noma ngale ngaphezulu ku11000 ukuze singazoshayisa so yeah it's understandable amafuthi amanye ama instrument akho amanye ama instrument sine lokhuzana laphana i10 coordinator 10 coordinator i10 coordinator ke iyona esitshengisa i-direction yethu ukuthi nje manje sibheke ngapi ngoba uma sewuphezulu phela usungasakwazi ukubona ukuthi kahle kahle ubheke phansi noma ubheke enhla noma ezansi ngoba kuyafana nje basuphezulu uzothola ukuthi futhi kunamafu ngaphansi awuboni umhlabathi awuboni ukuthi kuphi so sisebenzisa ke i10 coordinator ukuthi isitshengise ukuthi sibheke phi njengamanje noma sisabambe yona le direction ebesihlelele saplan flight yethu okushuthi kahle noma kuthiwa awuboni la uyakhona iyona eguideayo ukuthi ukwazi ukubona ukuthi usala lapho kunjalo mfowethu kunjalo ibizwa ngokuthi instrument flying leyo bese kuba khona i-visual flying ukuthi siflyele phansi ubone la uhamba khona bese uthi instrument flying usuke ke undizela phezulu ungaboni lutho usebenzisa nje ama instrument iyona into futhi mhlambe ephinde insize yini leyo wonke lama instrument ukuthi ni fly ebusuku la uthola ukuthi akubonakala khona yebo ngenxa nje lama instrument i-flight ingenzeka noma inini ebusuku emini kuseni kuyafana kithi liyasuka nje usebenzisa ama instrument ngoba siyakwazi futhi ukuthi sisebenzise imap so uma ngibambe i-direction ngiyakwazi ukubona kwi-map ukuthi ngikuphi ngoba into esisebenzisa kakhulu sifly ngesikhathi sifly i-distance sifly isikhathi nje ukuthi nje uma sixoxa ngokuthi ngisuka la ngeGoli shuthi ngithi nje ngizohamba 1 hour so ke uma ngisebhanweni ngiyazi ukuthi after 30 minutes shuthi ngiphakathi nendawo kweGoli so kona kwenza kube lula ke ukuthi noma kungabonakali ngazi ngesikhathi 40 minutes ngiyazi okay sengisondele eGoli kanjalo okay asibuze lokho isikhathi esiningi mas drive imoto ngokujwayelekile la emgwaqeni uyakwazi ukuthi ubuye wehlisa ispeed unyusa ispeed uthi ayothi ngeke ngipress konke njalo ebhanweni ukuthi ake press manje speed ikhona mfowethu ikhona sine laphana kune power ke laphana esisebenzisayo ebizwa ukuthi i-throttle so i-throttle iyona lesipushayo ake sithi nje simile lapha kwi runway silungiselela ukusuka into engiyenzayo kufanele ngikhuphule i-throttle ngifaka amandla ke manje ukuthi engine lezi bese idonsa ngamandla bese ke sihamba ke siyaphambili uma sengicruise sengiphezulu ngiyakwazi ukuthi ngehlise la i-throttle yami bese ngibuka ispeed sami siyehla mase ngifuna ukusinyusa futhi hayi ngiyibuyisela khuphuke into eyenzakalayo uzobona ke mase kufanele silenda ngithi sekufanele sehlise ijubane ukuze ibhano lingezu uqhubeka liye phezulu so siyehlisa ke lapho ejubane qaleke lehle shona ezansi makwehla ijubane lizidrophela lona liyadrophela mina ukuthi nje ngilibambe ngilincisha amandla bese liyazehlela ngilibambe ukuthi lingajekeki no phela thina as understand siyasibona nje ibhano selivele lehla liqala yabo singazi ukuthi kwenzakala ngoba ukuze lehle asikwazi ukuthi silibhekise phansi ngoba manje uyabona ukuthi kosokuphazamisene nabantu abahleli nabenza izinto mhlambe kuchitheke izinto esuke eziphethwe ngabantu so ukwehlisa nje power silibambe liqona ukuhamba kwale emoyeni akuphazamisi ingcine sekudlikizela sekuqinithelwa yiti hayi lutho akuphazamiseki kumabhanoyi kukhona
into ke laphana ebizwa ngokuthi i-air pressurization. So i-pressure ngaphakathi ebhanoyini siyayisethe ukuthi ibe into eyodwa ifane njengala phansi ngoba angithi malikhuphuka liyaphezulu noma lihamba ngejubane kakhulu kufanele ngabe ikhona into eyenzakalayo kubantu abaphakathi but ngenxa ye-air pressurization ibamba nje leso state esiqale ngaso awuzwa ngisho ukuthi siyanyuka noma siyehla nabaphethe amatiye bahamba nawo kanje ngaphakathi bengezwa lutho kanjani kwaphela khona la lisuke lithe khona obviously it doesn't make sense kufanele phana mhlambe i-posture yethu iqale kube khona i-D shape kanti lutho mfowethu into esenza nje ngoba bengisho ukuthi thina silibambe libe straight into engiyisebenzisayo ke ukunyuka nokwehla ukuthi nje ngelincisha amandla noma ngakhuphule suke lona lisahamba nje liqondile okwenza ukuthi ke ngisho kuthiwa ngiyajika ngoba kuyenzeka ukuthi siyajika nakhona azwakali ukujika ngoba ikhona instrument esisebenzisayo nayo esikhombisa ukuthi kufanele sijike kangakanani ukuze kungazweli kubagibeli sibonisa kube nama instances amaningi eswaziyo emhlabeni jikelele webike suke mhlawumbe ibhanoyi liduke lingaphinde litholakale egcine sekufunwa black box and stuff kusasekwenziwa yini ukuthi ibhanoyi liduke lingaphinde litholakale ngokolwazi lwami ke esengilitholile nje la emkhakheni ingozi eziningi ezikanjalo zenzeke ngeminyaka le yama 90s nama 80s kakhulu zenzeke ngaleso sikhathi leso ke okwenza ukuthi imithetho nayishintshe yabona njengamanje lama instrument engikhuluma ngawo sekumthetho ukuthi ibhanoyi nebhanoyi kufanele libe nawo kanti ekuqaleni baningi abantu ababezakhela nje amabhanoyi ngendlela zabo uthola ukuthi lawo mabhanoyi awekho kwi-standard bese ke kwenzeka lezo ingozi lezo wasegcina ke sekushintshwa ke umthetho enye into eyenzakalayo kuyenza kuphephe kangaka laphana emkhakheni wamabhanoyi uma ke kwenzeka ingozi njengoba kune black box nje lebo ukhuluma ngayo kufuneka kutholakala ukuthi yini ebangele leyo ngozi leyo uma isitholakele kufanele kube khona umthetho oshintshwayo ushintsha lo mthetho ukuthi lento ingaphindi yenzeke yikho nje ukuphepha kwakhona kuyaqhubeka kuyaphezulu phepha mo ingozi nje hayi kwamanje hayi ayisenzeki njengalezi ohlezi uyibona ezazenzeka kudala ukhona umbuzo khona lapho nsisi mhlambe Mahlasa ake nje ngibuze kakhulu asithi mawuqala ufundisa ukushayela ibhanoyi izini mhlawumbe usithatha usibeke so that nomuntu olapha ekhaya ofisayo abone ukuthi it's something doable angayimela yini ukuthi azakwazi ukuyenza kunzima yazi abanye abantu mhlambe uzoba nako lo ayingeke inzima lento izini nje engazama basics makusaqala kufundiswa lapha esikoleni umbuzo omuhle kakhulu lo mfowethu into eyenzakalayo ke laphana mfowethu uma uzoqala nje i-training kuba khona laphana i-intro flight so i-intro flight u-instructor usuke ezokuthatha ungena ebhanoyini kube uyena olishayelayo o in charge yonke into ukuthi nje uhlela eceleni uthi nje buka nje ungakhipha ngisho ifoni uthathe izithombe kwi-intro flight ubuke nje uenjoye bese ke mhlambe masenibuyile nalenda kusezokubuza ukuthi ubonile ukuthi kunjani phezulu mhlambe ubonile izinto ebengizenza ubona ukuthi uzokhona yini yes uzokwazi ukuthi uyenze lento so ke nawe usukusunawo umuzwa usukahle uthi uthola lo mbuzo usukusuwazi ukuthi kuba njani ukuba semoyeni ekunikeza ama control ukuthi awuyithi uyijikise uwenze lokho ubone ukuthi hayi lento ngingayenza so nje abantu abaze befike ezingeni lokuthi benze intro flight haya kwenzeki mfethu bengaqhubeki angabe interested hayi kwenzeki mfethu mhlambe ke awusithatha usibeke futhi ngawamabhanoyi ukuthi ngiyakhumbula sike sakhuluma off the scene ukuthi wakhuluma ukuthi i-private jet ne flight ngathi usho kanjalo yebo ama airline sorry so uthe kuhlukene wena okwamanje driver ama private jet ngifuna usithatha usibeke ukuthi umehluko ukuphi and wena la kule stage okusona sama private jets
kuzothatha ini ukuthi ufike kule level yokuthi songa driver ama airlines. Okay mfowethu, laphana ke emkhakheni sinama license awu3 mawufundela ukuba ipilot. So yokuqala i-private pilot license. Yes. Lena ke isuke nje izokufundisa ukushayela nje ibhanoyi kusuka phansi uze kuyophuma phezulu. Uthi uthola i-private pilot license usuke nje usukulungele ukushayela noma yiliphi ibhanoyi. Bese ke sizoba ne-commercial license. Yona ke manje seyikuvumela ukuthi usebenze commercially, ukwazi manje ukulayisha abantu negama liyasho. Uyabona so commercial. Bese kuzoba khona manje i-airline transport pilot license. Yona ke usuzokwazi ukusebenzela ama-airline ngoba ama-airline kunendlela aqasha ngayo. So afuna le license le i-airline transport pilot license. Kodwa nje akusho ukuthi usuke ungakakwazi ukushayela mhlambe ibhanoyi noma lawa amakhulu. Kusho nje ukuthi ususunolwazi oludingayo ukuze ungene kuma airline. Enye into esike sayithinta lapha ukuthi uma uyi-private pilot, ama flight owathathayo uyaziplanela, uyihlelele, uyikhethela ama distance. Kanti masungena ngale kuma airline, i-airline inomzila, ake sithi nje SAA une flight yawo esuka la eThekwini iya eCape Town. I-flight ehlezi khona nje usuku nosuku. Uma uqashwa wena usuzonikwa iplan, awusaplan manje. So izona ke izinto oyifunda ukuthi uma ungasayiplanela i-flight uyifunda kanjani bese ke uthola le license le ye-airline. Ama flight a controller phansi noma a controller phezulu ebhanoyini. Sengizama ukubhekela ukuthi sometimes kuba nokulahla kwe-network kuthiwa hayi signal yahamba njengoba sike sathinta indaba yokuduka kwamabhanoyi. So ngifuna uku-understand ukuthi ibapha abanepower enkulu ekutheni ibhanoyi lingagcini lilahleka, abaphansi noma abaphezulu, okanye this should be a teamwork. Yeah mfowethu, teamwork kakhulu. I-skill esibalekile laphana umuntu mayefuna ukuba yipilot, engicabanga ukuthi ngaphambi nje esafuna nje ufanele asikhulise communication skill. Laphana ama pilot kufanele axhumane nama air traffic controllers. Kube i-teamwork ngalendlela esezingene eliphezulu ngoba ama pilot asuke ephethe abantu esikhathi esiningi la. Futhi ama air traffic controllers asuke efuna uqinisekisa ukuthi ayikho ingozi ezokwenzeka ngoba ingozi yebhanoyi ithinta imphefumulo ngaso sonke isikhathi. Nawe mawuyipilot eyakhe impilo nayo iphethwe nguwe kanje. So kuyasetshenziswana mfowethu, kuyasetshenziswana. Ama pilot ngoba yiwona asuke ehlele i-flight nani yiwona asuke in charge for leyo route leyo. Bese uthi ama air traffic controllers wona ngathini iwona agade umzila ukuthi kungenzeka ingozi kule route. So uma uzongena kulowo mzila uyipilot kufanele uxhumane nama air traffic controllers ke in charge lapho, nixoxisane akutshela ukuthi yize besikhulumile ngokuthi kufanele sithathe ama height nama angafani. Kodwa ke ama air traffic controllers futhi ayaqinisekisa lokho, asho ukuthi khona umuntu okwi-height engaphezulu ohamba opposite, just nje ukuthi wazi. So nje i-communication i-teamwork. Just so you know. Just so you know ukuthi kunomuntu oflyer lapho i-opposite direction mhlambe ku-11,000 feet ngoba wena uku-10,000 feet. Asikhulume nge-traffic ephezulu. Siyazi ukuthi amabhanoyi especially mase sikhuluma mhlawumbe ngomuntu ozosuka la mhlawumbe e-USA, if i-route yafika e-USA mhlawumbe interchange ko Burkina Faso bla bla bla, imanejwa kanjani le traffic engaka yamabhanoyi amaningi kangaka lephezulu? Into esizayo kumanager ukuthi kukhona ama flight plan. Yona ndlela kahle kahle yokumanager le traffic. Ama flight plan akudingeki kwesinye isikhathi ukuthi uyiqale phansi ngaso sonke isikhathi. Uma iroute bekhona sebeke bayihamba, uyakwazi ukuthi uthole leyo flight plan nabanye futhi nabo bayisebenzisa. So ukuthi sisebenzise i-flight plan eyodwa kuyasiza ukugwema izinto ezinjengeengozi ngoba wonke umuntu uyazi ukuthi kuhanjwa kanje. Uyakwazi ukufunda i-flight plan noma ungayi.
ufunde i-flight plan yabantu abasuka eGoli ubona ukuthi bona bazohamba kanje bese uphinde futhi ufunde eyakho ukuthi ngoba thina suke eThekwini sohamba kanje lawa awama connecting flight into efanayo futhi kufanele kube nama flight plan awu2 i-flight plan yokusuka la uya kule airport oconnecta kuyona uma usufike kuyona leyo flight plan yayo usuke usuzoyikhansela usebenzise eyokusuka kule airport osusuka kuyona usuqhubekela phambili. So kunezimpi ezikhona engicabanga ukuthi you are aware of that ukuthi kuzothiwa ibhanoyi la kuphi alifly endaweni so umuntu athi ispace sam le ngeke ukwazi ngidizisa ibhanoyi lakhe rush izothi rush space sam lesi ngizobona kanjani mase ngizohlasela so ubani responsible ukucontroller zonke lezo zinto ukwenza sure ukuthi angigcini sengidizela endaweni othola ukuthi angiauthorize ukuthi ngidizele kuyona sengingagcina ngitholana nemisaya leyo futhi ibaleke kakhulu kunesifundo laphana sisifunda ukuthiwa law so law ihlanganiswe abantu esibabiza ngokuthi iICAO so iICAO kuthathwa ama representative country ne-country beyohlangana bahlanganela eCanada so kulapho ke bafike baxoxisana khona ke ngendaba yama airspace so i-country ne-country ine airspace yayo indawo engaphezulu kwe-country i-airspace yaleyo country ileyo country in charge so kusekelo nje eSouth Africa sino South African Civil Aviation Authority ibona ke ukuxhumana nabo uma uzosebenzisa i-airspace uma uzokwenza i-flight plan la bengikhuluma ngawo i-flight plan masuyenzile kune site eyabo ka-CAA okwazi ukuthi uupload khona usho ukuthi i-flight yakho uzoyithatha nini ngasiphi isikhathi uthi usuka nje wena ama air traffic controllers ayazi ukuthi ubani uyeza ubani akakasuki kanjani so ke amanage kanjalo kama airspaces abantu futhi aba in charge ke manje ukuthi ngiyabona i-Civil Aviation Authority ukuthi in charge nje for ama rules then abantu aba in charge ke for ama airspace on a daily basis ama air traffic controllers ngoba asithi nje la eThekwini kunama air traffic controllers aseThekwini abhekelele i-airspace engaphezulu kweTheku nendawo ezisondele uma sisuka la sisuka siya eGoli kunesikhathi la esophuma khona kwi-airspace yaseThekwini sidisconnect ama air traffic controllers aseThekwini sixhumane nama air traffic controllers aseGoli ngoba sesingene kwi-airspace enye manje iyahluka nangaphakathi ukuthi ihluka ngase uphumela kwenye country uthi uphumela kwenye country nje basuke bezokubuza ama air traffic controllers ukuthi are you authorized authorized ukuthi hayi ngiphethe imfanelo bathi hayi dlulela kwabanye ngokwazi kwakho Sibonisa ake sithi mhlawumbe umuntu udlulile kwi-space akalele yona wadlulela kwenye indawo kungena report kwenzakalani lapho into eyenzakalayo mfowethu ama air traffic controllers ayakwazi ukuthi assess ukuthi ukuyephi frequency i-red bese ke ekuthinta axhumana nawo uzwa nje sebekhuluma la ngoba phela ama headset ehlezi siwafakile suke kuyiyona i-communication so ngaso sonke isikhathi nje bayakwazi ukuthi bakuthinta ukuthi usungena kwi-space wrong for example nje thina masisenza i-training mawusuka la eMaritzburg mhlambe uzolenda la eVirginia akufanele ungene kukaliwe lapha kunama map ayenza ama border ama airspace so ke mawuflya la awukwazi ukuthi mawuzela eVirginia for example wenza i-training flight ube ngaphezulu ka-5,000 feet ngoba make wangena lapho so airspace yase King Shaka so bazokutshela bona kwi-red ukuthi ehla ndoda ehla lapho ushone phansi ngoba lama flight lawa amakhulu angahlaphazamisane nawe ngoba wona ngoba wona aflya i-flight plan le engithe bayayinikwa wena eyakho uyihlelele so ingaba khona iclash ngoba bona abanankinga bayiflela nje ngokujwayelekile kanti wena uhlele ngendlela yakho yabona mhlambe Mahlasa asithi ngokuhlala owasithi ngingadi ngokuhlala mhlambe ngisemzinto
for example ngale South Coast ngifuna ukubooka i-private jet iyakwazi ukuzongilanda la ngikhona noma kumele ngize ngiye endaweni ethile ezokwazi ukungilanda khona. Why I'm asking this question is I've seen khona abanye balethe kunabaziwayo nje abakwi-business engike ngababona i-private flight i-private jet rather ibabeka egroundini kwenye indawo kwanginomcimbi kuyona. So ngizama ukubuza ukuthi ikwazi ukukulanda noma ikuphi yini i-private jet or mongabe ubhukhe yona still kusamele uye endaweni ekuwukuthi isukela kuyona? Yebo mfowethu, uma ukuthi kunendawo nje engavumela ukuthi ibhanoyi lilende, uma ubhukhile ibhanoyi lingakulanda lapho. Njengoba nje thina mhlambe umzekelo njengoba sama private pilot, umuntu mayethi ubhukhile iflight ufuna ukuthathwa endaweni ethile, mina ufuna ngiye kwi-map ngiyocheck ukuthi ikhona nendawo yokulenda lapho bese ngutshela ke mfowethu ngithi sondelele endaweni ekuthi ngizokwazi ukulenda lapho ke sohlangana khona. So uma ngabe ngiyakwazi ukusendela i-location lapho kuse-grounding vele elikhulu engibona ukuthi hayi izolenda bese ngisendela i-location ngithi uzokuthola. Hayi mfowethu phela nje manje sisebenza ngayo i-technology kuyenzeka uzobona ke lapha uma ake sithi nje kukhona umfowethu nje obesifundisa osesebenza usebenzela laba abakwa health. Yes. So uma abantu belimalele endaweni ezithile egangeni kanje yasuka ke indiza kufuneka basende location. Yeah, apply. Ukuthi ena sila asazi nathi ukuthi bese ke liyandiza ibhanoyi silokho ethola indawo yokulenda eseduzane mawuthi ithe ukuqhela kakhulu sebengaqala besuka ngemoto beye kuleyo ndawo ke kuba lula nje kuba lula mfowethu. Usaqala like lwalungekho uvalo ngiyazi ukuthi ibhanoyi even noma kuthiwa nje uyoligibela uzukulishayela but kuba nalo lo vadlwana so flight like ya uvalo luba khona mfowethu. Kodwa njoba bengeke ngasho ukuthi kuba ne-intro flight so iyona ke kahle yenzelwe ukusiza kulolo valo lolo nezinto ezenzeka kuwena ngaphakathi ezinjengokusaba. So nakho ke futhi ukufunda ke mfowethu uqala eklasini bizwa ngokuthi i-ground school. I-ground school iyasiza mfowethu ngoba uchazelwa yonke into nemizwa ozoyizwa ebhanoyini utshela ukuthi kusho ukuthini lokho mhlambe mawuzwa sengathi kunyuka amaphaphu siyachazela ukuthi lapho kusokwenzakalana emzimbeni wakho. Uthi ungena kulona nje uvalayo seningasekho yonke into eyenzakalayo usuke understand ukuthi yenziwa yini yenzekelani. Umzekelo nje kunezinto ezibizwa ngokuthi hyperventilation mhlambe umuntu othi mayengena ebhanoyini aqala akhushukele umoya engathi uphefumulela phezulu siyakwazi ukuthi simsiza kanjani mhlambe mawuthi mhlambe wakabona noma kuma move umuntu enikezwa iphepha ukuthi aphefumulele khona so kuzolawula zona izinto ezikanjalo ngoba phela kufuneka thina ama pilot sikwazi ukusiza abantu okuyibona besabayo. So siyachazela ukuthi yiziphi izinto esingayilindele engenzeka. Kukhona into ebizwa ngokuthi hypoxia yenza kakhulu abantu engathina abantu ababhemayo. So kuthi makufika kwi-height ethile kube nendlela ukuthi sedinga kuba nendlela ukuthi umuntu angaze athuke ngoba esezwe indlela aphefumula ngayo isishintshe. Nakhona lapho futhi siyachazela ukuthi umuntu umsiza kanjani. So uthi ufundiswa wena ukuthi abanye zobasiza kanjani ubone ukuthi hey nami ngingangehlela. Bese ke uvalo liyaphela kanjalo mfowethu. Contest sayibona phambilini yenzeka kakhulu kuma space kodwa ngoba I think andiza ephezulu kakhulu. Mhlawumbe khona yini isenzo esingafi khona into esikhule ishiwo asazi noma iya exist ukuthi especially mawuflya olwandle ukuthi you might find indawo mhlawumbe enenye i-gravitational approach mhlawumbe uthola ukuthi yona into ibiza phansi. For instance nje kwanento eyayipophula ukuthi kunamabhanoyi akathe ndiza avele ashone phansi olwandle atshobe kuthiwe it because of the force of gravity yaleyo ndawo akufanele iflight idlule phezulu kwayo ngoba ibiza phansi. Same thing ukuthi mhlawumbe iflight ingandiza izifike to
a level to a height whereby ivele ibe slow njengoba suke sibona le force of gravity esuke ikwi space. Into ezinjalo ngabe niyafundiswa ngazo. Safundiswa ngazo mfethu kakhulu. Ikhona ke leyo khuluma ngaye gravitational pull kunendawo ebizwa ngokuthi iBermuda Triangle. Yes, wayisho exactly. So ngiyayazi indaba yayo. That is siyathika nje sichazelwe ngayo. Zikhona igama ezayenzeka. Kodwa kule ndawo liyana kubuye kuthintakale nemkhumbi naye esuka ihamba phezulu lapho na kuyavela ukuthi khona imkhumbi naye eyake yaduka lapho kwangaze ukuthi kwagcina sekubonakala ukuthi le ndawo ithanda kuba itriangle ethile la kwenzeka khona lezi gigaba lezi. Kodwa ke sibuyele kule yaphezulu. Yes. So ezusuka la phansi ukhuphuka kukhona la njengoba besikhulu uthe ubale indaba yespace kukhona la okuzofanele ushiye khona manje iatmosphere ka Earth bese uthi sengikwi space. So uma approacha lezo ndawo lezo ioxygen iyaqala ingabe isaba khona lapha phezulu. Yabo so kungasizukwazi ukuthi kuphefumuleke. So into eyenzakalayo ke uzobona ukuthi engine angithi ngathini ibhena ufuel. So kwenzeka leyo burning of fuel yenza ukuthi kube khona lamandla. So malikhuphuka ibhanoyi nje sithi uyalikhuphula nje impela nje udo ukuphela ka oxygen kwi atmosphere kwenza ukuthi ke manje engine ingabisakwazi ukudonsa kahle ngamandla. Okuzokwenza ukuthi manje ngobusho ukuthi ayigcine ngasafuna ukunyuka amandla awasekho. Awasekushintsha umoya engine ayikwazi ukukhopha. Asakwazi ukukhopha ke manje. Ukuthi nje igcina ayibona ukuthi hayi vele ubambe leyo height leyo. Into eyenzekayo then wazi kanjani ukuthi mhlawumbe akufanele kushithi approach leso space or so ke into eyenzakalayo ibhanoyi liphuma nemanual. Manual ebhanoyi kuba ingomfethu omkhulu omngaka so ke abakhandi balelo bhanoyi kumsebenzi wabo ukuthi bewabhale wonke ama limitations ebhanoyi ama advantages. So mawuzo operator ibhanoyi lithile uqale nje ufunda imanual uqale phansi wazi ukuthi okay ama height angaka ngikwazi ukufinyelela kona ngikwazi ukugcina kangaka. Bayakurecommendela ukuthi ispeed ofanele uhambe ngaso ukuze usheshe ufike la yakho ngoba kuyenzeka ukuthi mawusufaka amandla kakhulu. Yes. Leyo nto izovela iqedele ifuel ungakafiki la uyakhona. So kufanele ukuthi ukwazi ukumanage ukuthi okay kufanele aniphathi igroup ngo-20 uyabona futhi lapho ngihleke ngithi kuyafana ungawuphatha u5 liter no20 liter uma uphela ufuel emoyeni nizofaka kanjani? Alikwazi ukulifaka lidum. Ake ngoba nje ufuel uhlala kuma wings. Amathenki nje ebhanoyi mawuthi mhlambe into yonami engangingakaze ngicabanga ngize ngifela ukuthi hawu ufuel uhlala lapha la ebhanoyini kanti ama wings lawa anesikhala phakathi ukhona ke la ufuel ohlala khona. So la othelelwa khona ivalo zakhona zikuma wings so ungayiphatha ke igroup ngaphakathi. Sesivala nje mfowethu kule topic eaviation. Mhlawumbe umbuzo wokugcina kungabe ukuthi emotweni meke ngafunda ukushayela yonke ngena kuyona ngiyashayela. Is it the same thing ngabhanoyi ukuthi washayela lodwa then uyakwazi ukushayela wonke? Ngathini ahlukene kabili. Kukhona ama single engine bese bakhona ama multi engine. So ama single engine ilawa an engine eyodwa adonsa ngophephela ngaphambili. So mawukwazi ukushayela i single engine uzowazi vele ukushayela wonke ama single engine kodwa ngaphambi kokuba ushayele enye engine qala kwi manual. Kuwumthetho ukuthi kufanele uqale kwi manual wazi ukuthi imapha ama limitations alelo bhanoyi. Masudlulile ke washaya i-multi engine sukwazi ukundizisa ibhanoyi lama engine awu2 ngoba idumisa yodwa le nale idumisa yodwa so kunendlela neprocedure osebenza ngayo. Kanye uthi qala le dume zonke. So masikwazi leyo procedure leyo usuzokwazi ukushayela ama multi engine onke. For instance mhlawumbe single engine in helicopter i-single engine ngathini lawa nje mawuyibona leno phephela ngaphambili
Oh yes, yeah. ngenjwayelo ama single engine lawo bese kuthi lawa ama multi engine ilawa anama engine lapha kuma wings ngokuthi nokubona lawo ama multi engine indlela yokwadumisa nokwaflya iyayihluke ngoba la une engine eyodwa ngapha nizu 2 so ngapha ubheke ingakho lawa njengalawa nje athatha ama passenger kuba ngathi manje sekunama wash amaningi lezi engine lezi manje ukuthi manje engine njeni inama gauge ayo manje ukuthi ifuel idla kangaka nale inokwayo so izinto zonke manje sehamba nga2 ubona ngathi sekuyaphithizela kanti hayi kusayinto eyodwa ukuthi manje seyiphindwe kabili yaphindwa icrew bangaka abantu ake sikhulume nje kakhulu kwi commercial flights le thola abantu kwi crew nisukeni bangaka icrew mfowethu usually kuumthetho ukuthi nifanele nibe babili kufanele kube khona ucaptain ne-co-pilot so laphana ke ama controls ayafana kunento enokubadida abanye abantu mangabachazela ama controls ayafana mangukaptain ngapha ngihleli nawe nje kanje uyi-co-pilot so uma ngijikisa la mina nakuwena kuyajika ngokufana nawo nama controls afana ngqo nawami so i double so nje mina mase ngikhathele ngithi hayi controller wena mfowethu ucontrol ulapha kudinge ukuthi sizishintshane ama controls ayafana kodwa ke mase ubala ke nama flight attendants nani mhlambe icrew qala 3 4 5 mase kuma amabhanoyi amakhulu ke icrew yafika nako 12 13 mhlambe mahlase sesivala nje umfowethu eshile ngapha kule side but ake sibheke I saw ukuthi sometimes uhamba uye ezikoleni uyokwenza mhlambe uyomotivate izingane ngayo lento yeaviation kubaleke kangakanani ukuthi thina abantu abamnyama kakhulu singene kule field yeaviation if kubalekile amathuba emisebenzi mangakanani mfowethu baleke kakhulu ukuthi abantu bakithi bangene kwiaviation aviation is the future aviation is the future iyona ndlela manje yokuthi umuntu afinyelele noma ikuphi ngokusheshsha futhi uyakhula umkhakha so nami ngiyakhathalela futhi ukuthi abantu bazi ngomkhakha ngoba akunzima ngalendlela abantu abacabanga ngayo nami ngangicabanga ngayo so ngiyakubona manje ukuthi hayi man kufanele izingane zazi ngalomkhakha kuba ukuthi umuntu kuba ichoice yakhe ngabe ukuthi ngoba wayengazi ngoba abanye bakhala ngalokho ukuthi hey ngangingazi nokuthi ikhona into enjalo so kubalekile mfowethu ukuthi abantu bazi nameke ngoba ubusushilo ngiyahambela izikole ngikhuthaza izingane ukuthi iphupho elihle leli liyalandeleka futhi kuyenzeka enye into ke nohulumeni mfowethu uyazama lapho uDepartment of Transport kaThitha bayakhipha amabhasari so izingane ziyakwazi ukuthi zithatheke ifuza aviation ivuleke manje aviation high school so kunengane ke manje esezothi iqala ugrade 10 seyifunda ngeaviation hayi ngimusa lapho mfana so bahlela lokho ke yona into beseyoyenza nje kule interview ebenginayo izolo siyokhuluma ngakho ngoba bayalauncha manje sebezokwazi ukuthi bathathe abafundi so uzothi umuntu engena nje ka grade 8 ngoba vele imaths nescience so engathi nje efika ka grade 10 so yaqala ufunda ngomkhakha ufunda amabhanoyi ukuthi asebenza kanjani hamba kanjani umatric i-private pilot license yacabanga nje izingane mfowethu ithule mfowethu so nje umkhakha uyakhula bafowethu yona ifuture bafowethu yona into ezosenzela ukuthi kube lula nokurana izwe kufanele mfowethu o president akwazi ukuthi makwenzeka izinto asukela afike mfowethu abe updated umkhakha amabhanoyi ezosiza ukuthi senze lokho futhi nje basazi ukuthi ithini esikhulayo ithini ifuture ithini esobe senza lokho kuzobe kudinga ukuthi kube yithi esenza lokho nabanye bafowethu esingazi ukuthi siyohlangana nini nabo kwi-future anemali amabhanoyi anemali mfowethu kusemalini angifuni nje ukudlala ngayo mfowethu one trip nje kuyacaca mfowethu tshela nje ngo-instructor ofundisayo usafundisa nje naye usesazoqhubeka ke ayozenzela eminye imisebenzi umuntu wakhona une-basic salary bese futhi i-flight ne-flight uyacharge nge-hour charge per hour. Charge per hour une-basic salary. Hour mfowethu ake sithi nje mawenza training
ilesson iu 2000 per lesson ekwenza ukuthi kubize kangaka ukutrain so ilesson nje yodwa 2000 mhlambe u 400 or 500 uyak instructor per hour uzothola ukuthi ke wena kuze uthole license udinga 45 hours so usungambalela instructor engafundisi wena wedwa futhi ngoba kukhona nabanye abatrainer noma uthatha hour lakho uyahamba uzomunye uyahamba bayasebenza futhi then ke ama pilots oflyer ke ibhanoyi mhlambe eliflyer elisusa la liya mhlambe eNigeria mhlambe how much will be making per trip labo bantu labo basebenzi basemalini basemalini kakhulu mfowethu ngatheni kukhona ama regional airlines so ama regional laba abaflyela eSouth Africa kuphela abangaphumi ngaphandle yes labo bantu labo bayabamba o 50-60,000 ngenyanga yeba ngoba phela yini usuke ku schedule asaziyo unikeze ama-hour uyawazi ama-hours waflya ngaleyo nyanga leyo so i basic salary yakhe nalawo ma-hour lawo iya ko 50-60,000 ngitshela ke mase ushaya ama international flight labo bantu bayabamba 120-150 ngenyanga bese asihlambe ake kuse ngifuna ukusuka la ngeGoli ngeprivate jet imali i-private jet ithanda ukuhluka yona ngoba usukuzoyiqashela wena eceleni kuya ngaleyo company eqashisa ngalawo ma private jet ukuthi ba charge kanjani so nje kodwa kuma airline mhlawumbe uswala eGoli kuba 1800 kanjalo kuhlukana ke ngokuthi yipi airline ngoba nawo ashiyana ke ukuthi a charge kanjani kodwa sengibuzela nje ngoba phela khona mhlawumbe olalele manje athi hawu kanti ngingakwazi ukulanda ibhanoyi endaweni ethile lengibeka endaweni ethile ngoba abantu mhlambe bakholela ukuthi mengathatha private jet manje umsuse la emuse ePMP mhlambe uyitshela ukuthi it's 80,000 ayilutho yabona if yabona bengicabanga mhlambe o 5,000 baningi kakhulu uma ngicabanga ngoba i-private jet uthatha nje iflight eyodwa ngaba u5,000 kuya ku 10,000 akufani futhi into enzakala bayakwenza nje laba abana amabhizinisi mhlawumbe ake sithi unebusiness orunner la eThekwini nebusiness erunner eGoli uthothi udingakala ngapha bayakwenza mfowethu bayakwenza ukukhipha nje leyo mali leyo shwi so ke uzothola ukuthi ke mase sibuya lapho ukuthi ba charge kanjani ipilot in charge lawo ma flight lawo thola ukuthi u charge yena per flight lo 5,000 ngowakhe so per flight nje ujolala sekuno 5,000 mhlambe kunenye trip kusasa kunenye trip mase umuntu esayipilot mfowethu imali mfowethu apart from ilife yakho aviation being a pilot umshayeli amabhanoyi you also have another life on the side maybe we can call it a side hustle which is a content creating tell us more about that mfowethu i-content creation ngicabanga ukuthi iyona into eyangikhanyela kuqala emqondweni ukuthi ngaba interested kakhulu nje kwenza nama video zithombe ngathi kwi-art kimi mfowethu kwi-art ngoba iyona into vele ngaqala ngayo kuyenza before ngene emkhakheni so umculo engikhule ngawo ke emakhaya ngikhule ngawo maskandi mfowethu so iyona into engathi ngithola i-creativity yami ngoba ukuthi ivele wela ku maskandi ngoba ngenza ama top 10 amaculo amaskandi nokubheka nje ingoma lapha bebuza nje mfowethu ukuthi ngenza kanjani ukubona ukuthi iziphi ingoma ehamba phambili ngiyangicheck lapha ku YouTube qhathanisa ama views Spotify na ku iTunes so nje i-content creation mfowethu ingisize kakhulu ngoba vele kahle hle bekuyinto ebengivele ngiyithanda ngithe senginalo ulwazi nolwakhona ngapha emabhanoyini kwabalula ukuthi ngichazele abantu ngoba vele sengijwayele la kule content kwabalula mfowethu ngabona futhi ukuthi abantu bathokozela ulwazi they are responding a lot man I think I response oyithola mowenza ama lessons we aviation
it might be even more from the response you were getting. Yes. Yeah. Yes. It's Aviation. massive. It's massive, bro. Like kunevideo engike ngathi engike ngayenza ngichaza wona ama instrument la besikhuluma ngawo. Yes, sir. Kade ngichecka nje iko 2.3 million views khona ku Facebook Yeah. ngendlela nje abantu abathozela ngakhona ngisho eyodwa njalo manje so mfethu kuyaphusheka So monetize. kuyaphusheka futhi enye into futhi la ku content engabaqhuquzela mfethu abantu ukuthi akukho umnyango ovalelwayo novulekayo la ku content creation ufaka nje creativity yakho mfethu ufake online abantu masu ukwazi ukuyenza leyo nto baso responda mfethu ayikho into abazoyenza mhlawumbe mfethu heritage month le esikuyona isiyaphela ugqoka umqhele nawe lapho mhlambe njengomuntu wenolandela kakhulu umusic wesintu meaning nento eziningi zesinto ezinye uyazi understand kubaleke ngani kuthina abantu abamnyama ukuthi silandele amasiko ethu silandele njenganayo imculo ngoba siyabona ukuthi abantu bayalahleka bagcine belandela mhlambe lama sound amanye bakhohlwe yilama sound esikhule ngawo of which uMaskandi uthanda ukubuyisa lokho awaphuza amanzi ngiyayidinga i-answer. Hayi mfowethu kubaleka kakhulu mfowethu uyabona nje mina ngisho umkhakha wamabhanoyi mfowethu ngifundisa ngasi isiZulu Yes. kodwa mangifunda mina ngangifunda ngasi isingisi so ukuthi mangichaze ngasi isiZulu kusayikho ukuthi ngibuyela kuwama root Yes. yeah ngifuna ukuthinta emuva ukuthi lento lena ayidingi kahle ukuthi uzwazi izinto mhlawumbe uzowazi ezinye izilimi ukuze understand njengomkhakha wamabhanoyi unga understand nje ngasi isiZulu so ngasho ukuthi nokulandela ke into yakithi baleke kakhulu ngoba manje iyona into esisizayo ukuthi sizazi ukuthi singobani ukuze uwazi ukuthi uyapi mfowethu kubaleke ukuthi wazi ukuthi usukapi futhi ungayikhohlwa ukuthi usuka kuphi so ngiyakholelwa kakhulu kulokho mfowethu ngoba nje ngila engikhona ngisabhizi futhi ngiyawazi ukuthi ngibuyele emuva ngivakashele bona abaculi singenza nje nama interview ngikhulume nabo abaculi ikhona ukuthi ngiyafisa ukuthi kungabi sengathi manje into ehlukene mawenza mhlambe umkhakha njengathi emabhanoyini kube sani manje usumuntu osuyebuyisela eceleni oseyuhlobo olujile kanti akujalo mfowethu usangaqhubeka nje wenze kahle izinto zakho kodwa ungakhohle ukuthi usukaphi akwenzeki nje lutho olubi mfowethu abantu nje ngabaqhuquzela ukuthi umuntu akathole nje ukuthi imvelaphi yakhe imkanjani sithandeke nomculo wakithi bafowethu ngoba iwona umculo osakhuluma ngeendawo esisuka kuzona osakhuluma ngezibongo zethu izinto ezikanjalo bafowethu iyona into engithi cha ngiyayigqugquzela nami ukuthi hayi abantu abavashela amasiko ngoba nje namhlanje ubuye wathinta indaba yomqhele nguzulu impela nje ngisuka khona le ngisuka le olunto mahlihli kwaceza futhi ngiyayiqhenya ngalokho mfowethu la ngifika khona angisho ukuthi ngoba sengiyipilot sengizohamba kanje kuhle ngila njengoba uke ulokuthinta indaba yamaskandi mhlawumbe masingabheka manje njengamanje who's the hottest Maskandi artist or the hottest song by the way kukhona umfana ke lapha naye ufike ngamandla mafikizo ayi uthi ngconyo ufike ngamandla le ngoma leyana uyaphusha le mfana uhamba ngamandla futhi ayi umise kabe insizweni umise kabi ingoma zakhe mfowethu nama EP akhe mawucheck ama views ngiyacaca mfowethu ugijima kuma million 11 million something ngitshela mfowethu uyasebenza le mfana khona into ayaziyo abangakayazi abanye because like we're not only speaking of lengoma le uyoncenga but nezinye ingoma zakhe mfowethu like they are very strong mfowethu kusho ukuthini ukuthi abantu base South Africa especially laba abalandela umculo wesintu Maskandi to be precise
ukuthi bamukele ngalendlela iartist elisha. Siyazi ukuthi isikhathi esiningi utogcina kusenabantu abamakekile ukuthi vele ibona abazokhipha ihit elandelayo kanjalo but ukuthi umuntu athi esasemusha kanje kube nesasa selingaka of ingoma yakhe mfethu leya ngoma uyifice emarezi idansela omrapper yonke indawo koLimpopo la kuVenda it is there kusho ukuthini ukuthi umuntu osafika ingoma yakhe ibe nesasa selingaka mfethu le nto iyakhuthaza kakhulu mina ngumuntu okholelwayo kumaphupho uyabona ukuthi uyabona mawunephupho ufisa ukuyenza into ukuzimisela nje ukuyimisela mfethu akuyi ngokuthi ungakanani akuyi futhi sekucacile ukuthi akuyi ngokuthi ungakanani kuya ngokuthi uyithanda kangakanani lento yenza yakhombisa ukuthi uyayithanda le nto umfana uyayihlonipha futhi kuyamsebenzela so nento ke eyenzakala mfowethu yama views nendlela engibona ngayo iyasiqhuquzela mfowethu khona ipotential laphana futhi ke thina njengama content creators kufanele sibone ukuthi abantu bayangena online manje sikhona isikhala sokuthi abantu sebeyakwazi ukuthi bangene online abantu abenze icontent mfethu kiwe phambili sebejwayela abantu kuthenga idatha sebeyazi ukuthi izinto zibukwa ngedata iyona nto ke manje ekhombisa ukuthi siyaya phambili uma ubona ingoma zabo abaculi zifika ko 11 million yabona ukuthi kunabantu phela ba behind ababukayo la aba enjoyayo kusho ukuthi mfethu ikhona ipotential saya kude saya phambili future i bright Mahlasi konke ebukeka ikhona ku music not only kumaskandi but asigxile kumaskandi dala besazi ukuthi kunoshwi nomtekhala sibazi ngengoma ukuthi bakhipha ingoma ophuze chemistry. But these days, it seems like it's more than a song. Sengimele ube a content creator, uyi musician ukuze ukwazi ukuthi to stay relevant abantu bawulandela music wakho. Otherwise mawungaposti ungenzi lutho uposta ngoba ukhipha ingoma kuphela abantu bayakhohlwa wena. Mhlawumbe isho ukuthini lento? Igame ishintshe kakhulu mfowethu. Igame ishintshe kakhulu. Uzokhumbula ukuthi kudala bekuthengwa kakhulu ama CD bebenza ama CD besuka kuma cassette njengamanje sekulula kakhulu umculo sewuyastreamwa online kanti manje futhi nendaba yedatha lekade sikhuluma ngayo abantu sebehlezi be online so bahlezi be consumer icontent uyashesha ukuduka emqondweni uyabona so kuningi okwenzakalayo futhi abantu bahlezi be online indaba hlezi ikhuphuka so abantu kulula nje ukuthi bakhohle ukubona manje ukuthi ingoma ikitrend u2 weeks ivele nyamalala ngoba manje umculo wakhona akaziwa akaveli ndawo simbone performer akapost ama video enza something so kuba so manje umuntu kubalula ukuthi akhohleke kodwa lokho futhi ngicabanga ukuthi kuyi advantage kubaculi nabantu abenza icontent nje obusho ukuthi abaculi sekufanele benze content benza ama challenges kuyabasiza ngoba nabo bayakhulisa ama brand abo nama page abo sekukhona indlela zokena online baya monetize so umculo uthi wenza imali ngapha nayi content yakho umuntu imenzela imali uzokhumbula mfethu ukuthi abaculi bebekhala ngokuthi imali ayikho bekhale kakhulu abaculi sibabonile abaculi beqhamuka sebekhala sebesokola becela ukudonatela njengamanje ukuthi abaculi sebeyakwazi ukuhlala bephambi kwabantu benza leyo content leyo bekhulisa abalandeli babo kuyasithembisa mfethu ukuthi ngeyisaphinde yenzeke lento ukuthi umuntu afika sijabulise ngomculo omnandi jikijiki sesiyezwa kuthiwa uhleze ekhaya uyasokola into emnandi ngemonetization imali iza direct kuwena yebo ngeke kuthiwa hayi sazothatha ukhathi inkampani kunjalo mfethu sasinani lapha nokwimpucuzeko ngangibabuza abaculi abaningi mayelana nokuthi bazizwa kanjani ngayo lento yokuthi manje bayakwazi ukumonetize ku YouTube imali iza kubona bayithokozela kakhulu mfethu bayijabulela lento leyo bathi nabo kushaya umoya mfethu imali nje ikize kithi ngqo ke ngibona ukuthi ingoma iperforme kanjani bese imali leyo iza kimi siyabona abaculi mfethu bayathenga imoto bayavuka bakhimiza enye into futhi engifisa sikhulume ngayo abaculi abaningi manje sebeqala ukuba nama event wabo
sokhuluma ngoKhuzani ne-event yakhe, uMthandeni ne-event yakhe, uGatsheni ne-event yakhe. Abanye nje abahlukahlukene bamaskandi sebeqala ukuba nama-event abo. Most interestingly bawenzela mhlampe endaweni abanye ababuya kuzona. I think ucela zimnike if I'm not mistaken engambona yenzele endaweni abuyela kuzona. Same thing no Gatsheni yenzele endaweni. Kusho ukuthini lokhu kwi-economy yabaculi ukuthi bathi mangabe bezenzela ama-event abantu baye in numbers? Ayi bafowethu, mina ayike into engithozisa njengaleyo. Yabona ke lokho kusikhombisa ukuthi abaculi bethu banamandla kangakanani. Ngakithi ukhona umzukulu wenza i-homecoming. Yes. Bafika abantu nabaculi bayasupportana. Ngeke ngababuza ngalokho ukuthi benza njani la, bayaqashana kwenzakalani. Abanye abaculi basobezoseka nje lo mculi uthola ukuthi abakhokhelwa. Bazosekana ngoba naye omunye umculi kusuke sekuzomvumela ke manje ukuthi naye usengahlelo wakhe umcimbi vele akeze ukuthi akhava ama cost abaculi vele naye waya ufuka performa mahala naye bazomsiza ngendlela efanayo njengoba kwenzeka nje koGatsheni noMenzi naye ukhona umcimbi awuhlelayo nje mfethu kuyakhombisa ukuthi nabo sebenamandla. Yabona nje umculi uyakwazi ukuthi aye ngakubo afike nje abize crowd yonke ngakubo ihlangane abize nabanye abaculi esibagcina online ngoba phela sazi yena wangakethi afikeleke nala nezinye ngalabutho asebenza nazo. Kuhle kakhulu mfethu, inhle kakhulu lento abayenzayo futhi nje ngiyabafisela ukuthi baqhubeke ibe impumelelo ngoba bayaxhaseka phela nomasipala bayakwazi ukuthi bangenelele baxhaseke kube khona into abayithola abafowethu engene ephaketheni. Sesivala nje mfowethu lo mbuzo lo sivamile ukubuza. Umusic wamaskandi kakhulu bekuwumculo owazi ukuthi ulandela amabhinca, abantu bakudala amakhehla obhuta abamabhinca bla bla bla. But umculo manje sesiubona ungena kakhulu entsheni, kakhulukazi kulabantu ekuthiwa ama-2K and stuff. So udlala ema-varsity, so kuma-trend. Even lokho kukwazi even ukwenza ukuthi indlela ekugqokwa ngayo ishintshe, so ukwazi ukufica abantu emavasi beshaya implasela beshaye owood bla bla bla. Kusho ukuthini lo mfowethu? Ayi futhi ngishayela ihlombe into eyenziwa abaculi ngokuthi bacule izinto irrelevant. Yes. Into eyishaya iqaleni ukuthi abaculi bebecula ngenkinga becula ngenkinga mfowethu, into eyenza ukuthi kungalandeleki. Uyabona kube ngani manje izinto zabantu abadala abaxakekile nani kwafika ke manje igengentshe ngoba mawuzobheka njengoba besikhuluma ngomafizolo no limit igenge encane vele abantu abasemavasithi abantu abalingana nabo, so bayeza ukuthi bathini ku-affectileke nendlela abantu bebebuka ngayo ke umaskandi kwayithuthukisa kakhulu. Wonke umuntu ufuna ukubhenca manje mfowethu, wonke umuntu kona kwethi ena wonke umuntu ufisa ukuba umzulu ke manje wonke umuntu ufisa ukubhenca mfowethu, yinhle into eyenzakalayo. Futhi siyabona ke ngisho ko TikTok ama challenge besiwagcina kungoma-piano kanje nezinto ezithile eminye uhlobo lwemculo manje ayahamba ama-trend amaskandi ingoma abantu sebe ba-proud ukuthi manje benza ama-video begidena umaskandi. Mfowethu kuyasebenzeka inhle into esibonayo futhi ke manje yenza ukuthi nathi singamaZulu siqhenye siyeke lokuthi uma sidlala umaskandi catshange ukuthi shuthu outdated awufundile kwasha wacima umaskandi sokwazi ukuhlanisa unyaka mfowethu kule into eyenzakalayo mfowethu. So kahlahle kusho nje kimi ukuthi siyathuthuka futhi siyangena kwi-technology. Yona lo mculo lobungathi mdala kwasha wacima wona futhi manje usungena kwi-technology odlisayo khona ukuthuthuka lokho bafowethu. Mfowethu mhlawumbe baningi abantu abazobuka le podcast abazofisa mhlawumbe ukuthi bakulandele enkundleni zokuxhumana, bafika kanjani kuwe? Njengamanje inkundla engimningi kuyona uFacebook. Lapho ke engishare khona ulwazi ngomkhakha wamabhanoyi, ngiphinde ngishare futhi icontent mayelana nomaskandi ngixuba ndawonye nje ngenzela ukukhanda nami isithombe sokuthi akusho ukuthi sekufanele kube umuntu ohlukene onama character amaningi. Ngakwenza nje ndawonye as long as kuyinto ezwakalayo nabantu abayi understandayo. So lapha ku Facebook ngine page uSibo Mahlase
Yes. Bese kuthi na TikTok uSibo Mahlase ngikhona ngisanda ukuqala nje ukuthi manje bengisana lento ukuthi ngiyanqena ukwenza ama challenge nami ngingangisele ngokuqola ukuthi ngiyadansa lapha ku TikTok kathi cha lutho futhi iyapusha icontent ku right nje na ku YouTube futhi ngikhona uSibo Mahlase uSibo nje Mahlase yonke i-platform nami ngizoyenza ukuthi kube lula ukutholakala. Yeah, mfowethu siyabonga kakhulu. Mfowethu nami ke ngibonge nje kwi Durban Network. Yes, abantu mfowethu abayilandela iDurban Network. Ngeke ngabona mfowethu ukuthi nishaya ama interview vele nenza ama podcast kuyaqhutsheka kuya phambili bafowethu. Yiyo into esifunayo leyo iprogress le bafowethu. Inkulu kakhulu ngiyanifisela nani bafowethu ukuthi iqhubeke phambili. Abantu abasubscribe bafollow iDurban Network Facebook ngayibona futhi na ku YouTube yaphusha Durban Network bafowethu asifolloweni subscribe I'm sure kusakuningi okuzayo. Yes. Awunjalo mfowethu siyabonga kakhulu. Hayi mfowethu kubonga mina ngiyathemba ukuthi ulwazi esilisherile namhlanje luzoyithola indawo ebantwini nabo bazi ukuthi emakhaya ngibafisela okuhle kodwa. Kanza kwethu sivala kanjalo kuhlelo lwayo ke iDurban Network la besibophele khona ke umshayeli wamabhanoyi the pilot guy who's also a content creator uSibo umfuka Mahlase sibonge ithuba sibonge nokuthi nihlalekile nalibuka nali-enjoya uhlelo lwenu oluyingqayizivele. I am your host Sabel sizahanda basi le phansi emzinto Potchefstroom sikhona lapha South Coast sikhona lapha kanza kwethu sithi kungapheli kuyahlola danko. Hammer